Ngicabanga ukuthi umuntu kufanele ayichazele esibukayo. Izolo sibukile nje bekunabantu bomkhonto wesizwe abebekhankasa lapha kwaStanela. Ngapha kunabantu benkatha abebengakhankasi bebeye emncwabeni lapha eFalbani kushone umama obelilunga labo. So umuntu ufanele ayichaze ukuthi akubangabikho ukuphazamisana, and lokho siyakunxusa ukuthi kungabikho ovinjwayo akhankase ngendlela yakhe. Or umuntu kufanele ayibeke lento, ayibeke ibe sobala futhi sicacise nje. Iyekeni lento yokuqamba amanga yokuthi inkatha isinesikhathi eside iphethe kodwa ayikazi benzele lutho abantu. Kusho umuntu ungakaze nje ayivotele inkatha athi inkatha ayikazi benzele lutho abantu. Mana ufuna ibenzeleni? Ufuna nje benzeleni? Ngoba iqiniso lithi ey'ndaweni esihlala kuzo nihlala emalokishini, nithola amanzi, nithola ugesi, nje izinto enizitholayo. Ngoba nje niyakuthola. Ngaphandle komuntu-ke ongathi ekhuluma lokho kube umuntu okhubazekile ongakwazi ukuyifunza futhi ongakwazi ukuphuma ayofuna umsebenzi. Noma kufakwa amaphosti la thina nje ngenkathi siwafaka apply, nihleli nje lapha lokho nihlabelela igama elilodwa lokuthi inkatha ayinenzeli lutho. Ufuna ikwenzeleni wena? Ufuna inkatha ikufunze ngoba phela kusho ukuthi awukwazi ukuyidlela. Ufuna inkatha ikuphekele ikufunze, ihambe ikulethele ukudla njalo. Leyo nto into oyifunayo, ngoba uma uzuthi inkatha ayikazi kwenzele lutho, uma sindlule ekhaya kini kunendlu, kunetoilet, kunempompi, kunogesi, yini othi ufuna ukwenzelwa yona? Nje ake siphumele obala manje, ngoba ngiyabuka ukuthi abantu lento okungenzelwa lutho bayayithanda kancancane. Yake yakwenzelani inkatha? Yake yakwenzelani inkatha? Ufuna ukwenzeleni? Noma umbuyisa kumbeka la, yini inkatha ofuna ukwenzela yona? Ngoba ngisho itedium lezi ziyagunda. Ikuphi-ke wena ofuna ukwenzele khona lokho okubona kuwumehluko okuzokwenzelwa ngabanye abantu? Ngiyayibuzela nje just ukuthi ngiyibuzele kahle kahle ukuthi awuyikhona khona abantu abasuke befuna ukuthi inkatha ibenzele khona yini. Ngoba mina ngikuboni angikuboni nje, mina ngibuka abantu abangamavila nje. Phela ukuthi ngoba nakho ikhansela likuphethe ngakini liyinkatha, usuthi inkatha ayikazi kwenzele lutho. Hayibo, ufuna ikwenzeleni wenje? Mani ufuna ukwenzeleni nje inkatha? Akukho engakwenzela khona, ngoba lokho nakho vele ukuthole ngayo. Kwala bantu abalapha emalokishini, amalokishi amakhulu amaningi akhandwe umntwana waphinda ngena. So asikwazi ukuthi silokhu simemeze njalo inkatha ayikazi ingenzele lutho, inkatha ayikazi ingenzele lutho. Ufuna ikwenzeleni? Noma sekuphuma amaphosti kufanele uqashwe wena awu-apply. Ufuna udonse ngesandla. Uma sekuphuma amaphosti, hawu njalo nje sinikezwa amaphosti ama-general work, awufundile njalo.
awuna qualification kodwa ufuna ukuba i-general worker kodwa awuna qualification. Uma kuthiwa yinanku umsebenzi manje la umkhandlu yakunika-ke umsebenzi la kwawota, unayo i-qualification yokuba i-process control? Awunayo. Omunye kuzothi hayi kwawota wafuneka amakhona. Ngani thina sinawo? Sisebenza khona nje kwawota, sinawo ama-qualifications akwawota. So yini kanti le ngiyifunayo? Ufuna inkatha mina ngifuna nje umuntu ozothi mina bengifuna inkatha ingenzele ukuthi bese siphendulana sikhulume nalowo muntu. Bonke-ke laba abangena bengithuke no hayi ayikho inkinga, abaqhubeke bengithuke kodwa bangamfaki umama. Ngoba into eyenza ukuthi ngibuze lento inkatha ngizoyikhulumela and ngizoyikhulumela uyathanda awuthandi. Yabona-ke ngizoyikhulumela inkatha and ngizoyikhulumela ucasuke uze ugcine usuhleka ngoba anginayo mina lento yokuthi kufanele singanivuli amehlo ngoba kufanele nivuleke amehlo. Iyekeni-ke lento yokuthi inkatha ikwenzele lutho. Nalaba-ke bathi la ngoba kuzovotwa la kuwa-23 yes kuzovotwa. Njengoba bekhuluma ngokuthi kuzovotwa nje baqinisile kodwa abayiyeke lento yokuthi baqamba amanga, especially laba abalapha esigcemeni kuthiwa inkongolwane. Abayeke nje ukuqamba amanga ngoba bathola amanzi mahhala, bakhokha ima-rates, bathola ugesi kwa-Eskom, izibi bayithothelwa mahhala, abakhokha ima-rates. Kahle kahle bona bayanikwa nje isihe ngoba kunabantu abakhokha ama-rates okufanele vele intuthuko iqale kubo ngoba laba bakhokha ima-rates kwamasipala. So ayikho into abayikhalelayo kakhulu ngoba noma sekuthiwa sifaka ama-post abafuna uku-apply, uma ungababuza ukuthi kahle kahle yini enifuna inkatha inenzeleyo, ayikho. La enkongolwane sinemigwaqo, sine-stadium, kuthuthwa izibi mahhala, badla amanzi kamasipala mahhala. Uma engekho amanzi balethela ama-water can because kusuke kufe i-engine le phampa amanzi. So abayeke nje abantu ukukhuluma into engekho belokhu bethi inkatha isiphathe iminyaka emingaka. Ayikaze ufuna ukwenzeleni? Ufuna mina ukukhuluma lokho ngoba sinabantu la abanquna izandla uhulumeni ka-ANC. Umuntu noma esefelwe iwindi ufuna ukuthi umasipala amfakele iwindi. Leyo nto leyo nje wrong. Yini le enifuna inkatha? Mina ngifuna lo. Ma uthi nje wena inkatha ayikazi kwenzele lutho, ufuna ukwenzeleni? Kumele bala then sidile ngalokho. Ungalokhu inkatha isiphatha iminyaka emingaka kodwa ayikazi kwenzele lutho, izokwenzelana? Yini lo ifunayo engaphekwa amanzi nemigwaqo nesikole yonke lento ekhona la nokuthuthelwa izibi konke lokho? Kunesuwa lapha iyasetshenziswa, akukho kodwa ama-rates la nokhokha khona, nikhokha ama-rates nabantu basenkongolwane. Kodwa ngifuna inkatha, nithi inkatha kufanele yenzele ini? Inkatha ayisenzeli, ufuna ukwenzeleni kahle kahle? Ake siphumele obala sithi ufuna inkatha ikwenzela into ethile. Laba bakhankasa ukuthi inkatha kade yaphatha ayikaze senzele ukuthi kusha abantu beyinhlangano ekezaphatha for 16 years ngoba for 15 years u-ANC ephethe lo seyi-MK. Akaze senzelwe lutho. Ngiyabonga ke sizwe nje ukuthi nithi nina nifuna inkatha inenzeleni. Ngiyabonga, nisale kahle.